izwi likaNkulunkulu. Libizani ukuzithoba. Hayi ukuzithoba kuyabiza ngiyazi. Amen. Abantu abaningi ukuzithoba ngeke bakwazi ukuthenga. Wo. Ngeke bakwazi. Yaphi impamo? Oh glory to God. Uhambe uthenga iVersace ngo50,000 rand. Isicathulo esinegolide. Impakamo bayithenga, glory to God, ngemali ebizayo. Impakamo bayithenga, izinwele zamanga zigcwele amasaluni. Hawu bayazithenga. Bangena begijima. Ubona bethatha imali ezingane imali yeqolo. Bayohlala emgaqweni bafuna ukwenza izinzipho. Bayithenga impakamo. Ubona bayothenga amabhluku azobampintsha khona bezovela imkenke nemisele yezinqa, baveze namabele. Impakamo bayithenga ichip, bayithenga ibiza. Bangenza noma ngabe yini ukuze babe sesimweni sempakamo. Imoya ke semkhathini ifuna libe njalo.